Bafowethu ngethemba ukuthi niyaphila kuzonke indawo la kuzofika khona le video. Mningi imbono sensike yohlabisa ememezela ukuthi amaqembu kashade nawo ANC, DA ne-ANC noma ke ne-NFP. So kube sekuvunyelana ngokuthi ke uThami Ntuli yena kozoba undunankulu KwaZulu Natal. So into edida abantu abaningi ke ngalolu daba siya straight odabeni lomkhonto wesizwe. Mangabe i-NFP, i-DA, i-ANC, IFP bangabe bezohlangana, lokho kusho ukuthi umkhonto wesizwe noma iqembu lomkhonto wesizwe alizokwazi ukuphatha iKwaZulu Natal njengoba kuzohlangana. Khumbula ukuthi umthetho uthi iqembu alikwazi ukuthi lingaphatha lodwa lingafikile ku-51%. Ngicabanga ukuthi ngiyibeka kahle mangabe ngiyibeka kanjalo. So abantu abaningi abakhathaza lento ukuthi ngabe mhlawumbe kuzokwenzakalani mangabe NFP, DA, ANC, IFP njengoba kuvela indaba zokuthi bahlangene. Kusho ukuthi umkhonto wesizwe awuzokwazi ukuthi ungaphatha iKwaZulu Natal mangabe IFP ihlangane ne-DA ne-ANC. So ke kuthanda ukuthi kushube kakhulu, kanti futhi okunye okungakaqinisekiswa okungenzeka i-NFP mhlambe ihlangane ne-EFF nomkhonto wesizwe namanye amaqembu. Mhlambe lokho kungenza ukuthi igcine kube u-40%, 40%. Nalokho futhi kungenza ukuthi kube nzima ekuthenini kube khona iqembu elizokwazi ukuthi libuse KwaZulu Natal. Fisa ukuthi ngithole uvo lwakho nombono ukuthi wena ucabangani. Sihlala lapha ku-comment section, ningi imibono yabantu. Abanye baphatheka kabi ukuthi i-IFP ihlangene ne-ANC ne-DA, abanye bebefisa ukuthi i-IFP ihlangane nomkhonto wesizwe. Sazi ke ukuthi wena ucabangani lapha, hlala lapha ku-comment section.